Kulesimo simanzonzo. Anangempela sekunjalo kwesimanzonzo umfo wamahlobo lo onithulele uhlelo namhlanje. Ngaphandle ngimoshe isikhathi angihlale kuzo indaba enguphathele zona. Seziningi indaba emva kokuthi ujezi elikhulu noma undle emnyama wabafana bamgqumeni eshuthe ividiyo esekhaya kubo. Le video le uthi inhloso yakhona ukukhombisa ukuthi abafana bamgqumeni noma undle emnyama uqhamukaphi lapho aveza khona egqoke khona impahla zakhe endala. Kodwa kusenjalo siyazi ukuthi abantu uma uveza into ababheki kuleyo nto leyo kuphela, bese bebheka nezinye izinto eziseceleni. Abanye bephawula bethi undle emnyama usathaphile isibindi esingaso ukuthi azashuthe, kodwa uma ubheka emva kwakhe bathe izindlu ey'velayo ayigculisi kahle. Abanye baza bathi ngoba khona ividiyo endle emnyama lapha asho khona ukuthi lezi mpahla ay'gqokile ezebhovu. Abanye bathe ezesho ngempela ukuthi lezi mpahla ezebhovu sithathaphi isibindi esingako ngoba phela umgqumeni ube ney'ngane ezingabafana futhi. Kodwa akakhona okwethu lokho, okwethu ukuthi sihlangane lapha ezansi sizwe umbono wakho ukuthi abaculi kumele bejaje ngokuthi emakhaya kubo bakhile noma bakhile, noma mabakhile bengakhile ngale ndlela esiyithandayo, kumele sibajaje. Shama John. You right? Ngivuke namhlanje ngigqoke nanti ijezi. Nela leli jezi. Ngigqoka nje kancane kancane. Ebona ibridge ya-Adidas. Yizo lesasonka ngazo kudala. Izayigqokwa yibhovu. Sengihlabela phambili futhi ezinye indaba engudosela zona ezokuthi sekukuningi uqagula emva kokuthi uKhuzani umfo kaPungose ethe ngomhla 27 ukhona i-announcement noma isimemezelo ezobe sisikhulu azosimemezela. Abantu lokhu begesa ukuthi ngabe mhlawumbe uzoganwa, ngabe uzothi akakhiphi kulo nyaka. Nathi-ke ngibe sengihlanganisa izinto ezenzakalayo, ngibuka kwi-social media yakhe, ngibone nezinto ezenzakalayo ukuthi ngabe yini mhlawumbe mina into engaphuma nayo ngithi mhlawumbe uKhuzani uzoyimemezela, noma anginayo ishoka futhi akekho umuntu engisondele naye osondele noKhuzani engimbuzile. Kodwa ukubona kwami lokho ukuthi siye sambona uKhuzani ey'nkundleni zokuxhumana elokhu epractice isiginci, kakhulukazi nje maduze nje kade veza ukuthi yena useyasazi isiginci. Ngibe sengihlanganisa lo clip leya, phinde ngahlanganisa ngaleya clip leya lapho eveza khona indaba ethi yena waqhamukaphi, kwakunjani esakhula. Ngase ngithi kungenzekani ukuthi uKhuzani engangena noma ethole ispace kwi-television lapho azochaza khona ngempilo yakhe esemncane, phinde echaze ngokuthi wenze njani ezefike lapha kuleli zinga sekulo manje. Lokhu kugesa kwami siyohlangana la ngezansi futhi maseyimemezelile lesi simemezelo. Ningigxeke maningigxeka, kodwa nami umbono wami nje njengesakhamuzi sase-South Africa ngiyaphakamisa ngithi kungenzekani ukuthi usethole uhlelo. Sengihlabela phambili indaba enguphathele zona, sengiphetha nje ezokuthi abantu abaningi lokhu beyibuza ukuthi ngoba uBobo ujwayele ukushayela isiginci ijonge lihle la Nongoma umkhaya wami, ngabe yena uBobo uyakwazi ukushaya isiginci? Namhlanje abantu bageze ubebebe wabavezela ividiyo yakhe lapha eshaya khona isiginci. Awuyibuke-ke ividiyo mase siyamncoma uBobo uma ukuthi kumele simncome ngale vidiyo le akayifakile. Hlangane lapha ngezansi sizokuphawula kwakho umfo wamahlobo ngedede indawo sesihlangana ngokuzayo. Vele uhlale phansi, bese ushaya usubscribe, uthole zonke izishezi.